Dumela. Sanibonani babukeli. Igama lami nguKhulelwa kaMthetho. Originally la ngisuka khona manje ukukhumbula la ngisuka kwesakaMthetho. Esigodini ekuthiwa esemgazini. Bese kuba nendawo eseceleni ekuthiwa isenkomfozweni sasiyibiza kanjalo ila ngakhulela khona ke ngabe ukhulekano kaMthetho. Ngibuyele emuva babukeli ukuzokhuluma nani ngoba le ndoda eyimina kuyavela ukuthi biganga. Yebo kukhona engakuveza phambilini ukuthi izizathu sokuthi waye ngangifaka ngiganga. Ngizokhuluma nje kancane kabanzi ngami ivideo yami le engicelayo ukuthi ngishare nani nje ngiqale yonke eqaleni ngize ngiyifike esiphethweni. Ngukhulani ke mina kaMthetho base ngichazile endaweni yasemgazini kwesakaMthetho original iswe engazalwa khona. Njengoba ngukhulekano kaMthetho mhlawumbe abanye bayazi igama lele ngaqanja ugogo ozala umama owathi kimi ngukhulekani. Waye ngangibokhulekani shuthi kwafika isikhathi la ukuthi umama uyateta. Shuthi mathi mayifika isikhathi ukuthi uyangiteta ngathiwa ngavela ngekhanda. Nakudala ke emakhaya besiteta emakhaya besingaye ebhedlela thina. Mhlawumbe esibhedlela ubuya uma sekufanele ukuthi uthole izinto njenge certificate. Mina ke futhi ngisho certificate angikwazanga usithola ngoba ngatetelwa emakhaya endlini nje ka round yamatshe. Sorry man yamasoyi. All right. So wasethi ugogo igama lami ngukhulekani ngoba ngathi mase ngideda ngaphuma ngekhanda ngangabuyela emuva ngangaya phambili futhi ngangakhala ngathula nje ngathi du salakhe ingane nje ukuthi kwakufanele ingaphumi noma kufanele ngabe kuba nokunzinyana okukhona okwangaziwa ukuthi yena obani. Ugogo into wayenza ke waphuma phandle ngoba phela endlini kwangena bonke abantu besifazana. So waphuma phandle wathi khulekani bathethwa kuze lengane iphume. Ushuthi wayenxusa idalwa zakithi kaMthetho ukuthi zithandaze kanye nabo zibe khona kanye nabo kuze kuphume mina. Bathandaza bonke ke babe khona egcekeni. Wonke umuntu wayithandaza manganixoxela thi umuntu wayithandaza ehamba ikhona lo muzi wayibhiyoza nje umuzi wonke eqinisweni. Wathi mayibhiyoza wafika kwezwakala ke ingane isikhala. Kuthiwa nje wathi maqeda ukuthi amen ugogo kwenzakala ingane isikhala le yimina ke sengiphumile kumama sengitetiwe. Ugogo wathi maqeda ukuthi amen wasethi igama lengane ke angifuni omunye umuntu ozoyiqamela nje kunegama elilodwa ukuthi ngukhulekani wakaMthetho. So ugogo wasethi igama lengane kukhulekani. Why? Ngoba bathandazile bakhuleka kuze kuphume mina. So ke ngaphuma. So kunento nodaba nami engifisa ukuthi ngilikhuluma according to leli gama. Ngiyabuka ukuthi izinto zami kwakufanele zingenzeki. Kusho ukuthi ngabe kahle kahle kwakufanele ngibe ingane engafanele ngabe ngiyaphila kuyinamhlanje. Ngiyabonga ukuthi sengimdala ngifike la kodwa ngibonga half umuntu uhamba nazo ke inkingi. Ngizoyishare nanezinye zazi ingxenyazo la ukuthi waye ngikhulume ngani. So igama lami laliveza ukuthi kufanele ngabe ngibanga bikho emhlabeni. Shuthi ngentando kaNkuluNkulu ngihambe ngagcine ngaze ngaba khona. Shuthi kule ntando kaNkuluNkulu kuba khona kwami kuhambe ngahamba nezinto engekho right. Ekukhuleni ke kwami ke akubanga lula. Mina ngikhulise mina lokho ngakukhipha kugcwala umlomo. Ongathi yena manje lo yamfana wakhuliswa yimi esho mina hayi ngathi akaphume lobala esho ukuthi cha wangikhulisa ngaliphi noma uyangazi konke ingqoko size bani noma ngangqoko size bani akekho wayekwazi lokho. Mhlawumbe umuntu engambonga empilweni yami engasho ukuthi ukuba khona kwakhe ikhona okwangenza ukuthi ngikhona ukukhula ngize understand umhlaba ukuthi uphila kanjani. Ugogo wayezala umama lo wangibiza ngokhulekani kodwa kwaze kuhamba kwafika ikhathi zokuthi naye edlule emhlabeni. Ukudlula kwakhe ke emhlabeni ila akwaveza khona ukuthi mina kufanele ngikhombise ukuthi ngiyingane ke manje esiyimele. Mina ngiqale mina on early age ukuthi ngikwazi ukuyimela ngibe umuntu enguyena namhlanje. Ngangayitshenti ngaba lento engiyona namhlanje. Angisho ukuthi konke enginayo noma engasho ukuthi konke enginayo ephathekayo. Ayikho into enginayo ephathekayo. Ngisewumuntu nje osalwa nempi nempilo. Nginethemba lokuthi kuyogcina ngoba phela emhlabeni kumnandi ukuphila unethemba. So ke izinto ke ayifani.
So ngaqala ngayibonela ukuthi ngiyindoda ngayimela kuzo zonke izinto ngifundile amabangeni aphansi ngwafunda kanzinyana ngidropha out esigele nginokuhlupha esikoleni mina kahle akekho umzali mina engakutshela ukuthi wayengifundisa ukuthi kufanele ngiphile kanjani noma kufanele ngikhule kanjani noma abanye abantu kufanele ngibahloniphe kanjani kahle kuhlonipheni kwamabantu kuyinamhlanje bakhona abantu abakholelwayo kimi ukuthi ngiyahlonipha nanokuthi ngumuntu mhlawumbe osukhombisa ukuthi usuke ekhaya cha mina khona ukuthi bengikhombisa ngisuke ekhaya lekho ikhaya ngathi mina bengisuka kulona ngaphansi kwalo engasho ukuthi lalingamele kunalokho bekuba nemizi yabantu ngokuhlukana kwayo ebingikhulisa ngifunda lo lahlobo lokuphila lo lahlobo ngigcine sengazi yonke into ngamanye amazwi ngathi izinto eziningi bese zenzeka emhlabeni sengiyazazi ngizazi ngakho njalo ukuhlupheka nokuhlonipha abantu ngibahlonipha nje ngokuhlupheka kwami ngoba ngubonile ukuthi ungabi nalutho emhlabeni kukwenza ukuthi ungabi nale izwi phakathi kwabantu abasuke benotho kukwenza ukuthi wena uyibone ungabalekile ube udomethi noma ingathini into yokusula ucarpet ukusula icathulu lezi ezinodaka futhi not lezi ukuthola ukuthi nje ufakwe endlini so ngihambile endaweni eziningi ngafika kwesikhathini lesi ngikusona manje ngifuna ukuhamba ngize ngizofika la ngikhona babukela akukho lula ukuba ilendoda emini mhlambe ngoba ismile sihlezi sikhona nethemba lokuthi emhlabeni one day uNkulunkulu uzowela ngakini kunezinto ezenzeka la empilweni yami engekho right kubantu uthola ukuthi umuntu osondelene nabo eyitshena ukuthi ku right yonke into kanti cha akukho right kunezinto ezike zenzeka kungekudala kungenini ukuba phakathi kwabantu uthola ukuthi umuntu oyibona wena njengomuntu ongenalo icala nabantu ngaleso sikhathi mabe nawe kulonto eyenzeka la kubese ngathi bakukhombisa ukuthi awunalo icala kodwa unethu usuke eduze kwabo inkulumo ibuye ngelinye ilanga esiyicala kimi umuntu obezama ukwenza isimo esiright kunezimo ezike zavela la empilweni kunabantu engike ngabazama ukubalisiza empilweni zabo ukubalekelela ukuthi impilo zabo bengayiluzi mina ngixolela ukuthi eyami ngicishe ngiyiluze yami impilo through ukuthi ngizama ukuvikela bona mina ke ngidalwe ngenye indlela angithanda ukubona omunye umuntu ehlukumeza omunye umuntu angithandi futhi nje ukubona nje noma ubani adazi ukuthi ngiyakwazi noma ngikwazi as long as if umuntu uphefumula njengami angikuthandi ukubona omunye umuntu ehlukumeza omunye umuntu ngeke uzusho ngangaba nenhliziyo embe phambili so kunezinto ezenzakala ngidele wami umphefumulo mina ngidelela ukuvikela omunye umuntu lo muntu mangi ekuthole futhi ukuthi mina ngiriske ngempilo yami ukumvikela kodwa ekugcineni kwakhona umuntu kanjalo ebuye kimi ezobuya ezongitshela ukuthi mina nginephutha efise futhi ukuthi kungaba nomuntu ongangiphuca umphefumulo wami kodwa ngibe ngimsizile so izinto kanjalo babukeli azizinhle ekumuntu njengami ndethwa ngoba ngisho ukuthi ngisazama mina manje umuntu ongabuka le video ongaziyo ayikho into embi engathungazela yona kunezinto ezenzakala kunabantu engiclose nabo ngalendlela xa ukwenza engibalekelela noma ngani kunabafana noma ngathi abantu engibasizile ukuze besebenze kuyinamhlanje bafake impuphu emndenini yabo kodwa namhlanje bayizitha zami bayibona abantu abafisa ukuthi ngabe impilo yami ingahamba ehlukane nenyama so ngishare lento ngoba ngibhlungu ngifuna uqamba manga mhlambe ngelinye ilanga umuntu kuzofika ilanga lakhe lokuthi liphele emhlabeni kodwa ngiyayifisa ukuthi izinto kanje zihlezi sikhona because ngifisa lento ihlala iyazi ukuthi wonke akimingedwe encathi nginalenkinga baningi abantu abanalenkinga ukuthi uzondo umuntu ngaphandle kokuthi unecala kuyena ekuzondele futhi ukuthi uyamsiza awuceli lutho kuyena nami ngiyastruggle ihlazo lami ngiyalifihla ngihamba ngaphansi kwalo kodwa ngithi ihlazo lami ngiliveza kakhulu mangisegcekeni endlini so angikwazi ukutshela ukukhombisa umuntu nanoma yini engiyenzayo ukuthi ngibhlungu la noma ngishoda ngani noma ngishodi ngani so ngizama ukuyifihla lonto kubantu ngifika njengomuntu oright ophuma ekhaya lifudumele so ke umuntu uzoyibuza ukuthi akwantu wena waphuma esihlahleni nje waphuma esidulini njengekho wena abazali benginabo mina wami ubaba ushone ngimncane phambi kwami engenali ikhaya ngingakubeka nje lokho kusho nje kanti likhona yimi engangalazi ngani ngeenkinga njalo zabazali so abaxabana bodwa nathi sigcina kuze kungelele kuthini nami ngagcineka ngathatha umama ozala mina wangibeka ekhaya kubo ngakhulela khona empeleni ngiwakamthetho ngokuthi ngoba ngiyingane ezalele ekhaya komama isibongo sika mama umthetho mina that's why ngithatha isibongo ubaba akazenze lutho so nezinto eziningi vele zivela kaMthetho ukuthi mina ngiwakhona masihamba sibheka izinto zesizulu
alright. So umama ke mhlambe umuntu uyayibuza umama wayekuphi omalume babekuphi omalume kwabanye bomalume ekukhuleni bebengekho empilweni zami bekhona engimbonga wona namhlanje ukuthi ukuba khona kwakhe kwakungihlukumeza ngalesa sikhathi ngendlela engangibuka ngayo mina ngoba ngangazi ukuthi liyaphuma noma liyangena izinto wayezenza kimi kodwa ngithi kuyinamhlanje ngilapha phambi kwenu ngiyambonga namhlanje waye ngimbonga ekungihlukumezeni kwakhe mina omalume indlela engihlumeza ngayo ngalesa sikhathi ngendlela engangibuka ngayo hayi manje akangihlukumezi futhi lokho ngiyakusho ngomlomo waye ngangihlukumeza naphambili but indlela wayengitreata ngayo mangana necala ngoba ngangingane engalungile yayithanda ukuthatha izinto zabantu ngoba vele ngangasahle le nto mangiyifuna indlela ukuyithola ukuthi ngiyithathe ngongemthetho ngiyitshontshe because akekho umuntu wayelayo ubaba umama wathi ngikuthengela ukuthi ngoba ngisho impahla engangigqoke yayithatha kwenye ezinye zezingane ezicishe lingane nami ngisho kwamantombazana bekushintsha kwenziwe ukuthi kucishe kufanisane nokwabafana so bengikuthatha ke ngigqoka so bekuphoqa ukuthi ngijoin so malume mayengibambe ngenza lonto wayenganqeni ukuthi ethi ngithatha indongo ngizishaye mina so uyabona mawengane uyayishaya ngokwesaba uyishaya bese ithatha ngikhombisa izishaya kanjani then wayengikhanda inhliziyo embi so ke ngithi kodwa namhlanje ngiyambonga ukuthi wakwenza kimi lokho ngoba ayikho manje imvula enginethayo mina engihlule ukuyimela akubukho umzima njengamanje engikwazi ukuthi ngingabhekani nakho ngiyabhekana nakho ngendlela ehlukene ngoba ngidlulile intweni enzima ngifundile ubuhlungu ngibizwile kakhulu so umama kuleso sikhathi wayengekho empilweni nami namanje kodwa ukhona ubhekane nami njengamanje ekubhekelana kwami naye futhi kube nezinkinga eziningana sinazo nje inkinga naye esumndeni ezibe khona phambilini ngalendlela yokuthi benesifiso sokungibona futhi ngisejele ngoba yonke into besinakho ukuthi siyahlala sikhuluma ebenokuveza ukuthi mina fanele ngiboshwe and ekuveza nokuthi ubaba wami kufanele ngabe ngilandela yena empeleni ubaba kwenzala kanje ubaba kwakufanele wagula wayehlala komunye umuzi shothi wagula kwase kusene eshonile kwangabikho umuntu futhi wayindoda eyikhonza ukuyivala endlini so akekho umuntu owayekwazi ukuthi eyombheka so mayembheka bambheka emva kweinsuku eseziningi ngenxa yokuthi sezibezwa iphunga eqhamuka endlini owayelele kuyona mabevula endlini khiyo babegeqekeza isivalo bamthola ukuthi yena useshonile usezonakala nasemzimbeni so kwaphoqelela ukuthi bemmuse kuphi ke manje emakhazeni kahulumeni then amakhazeni kahulumeni enze njani afuna abantu bakubo kababa abakwazanga ukumthola abantu bakubo kababa kunalokho lo mndeni lo wazama ukulekelela ukuthi uye ekhaya komama uyobachazela ukuthi ubaba kakhulekani useshonile kufanele ube nendlela ukuthi yangcwatshe emakhazeni yathatha ngoba mayingathathwa uzogcina uhulumeni enze njani emshisa uhulumeni uyangcwabela ngendlela yakhe ingcwabela kwakhe yini ukumshisa umuntu okay lento yenzeka njalo ngikhona nami ngiyatshela anginawo amandla ngisengane I think in the age of 6 years to 7 years maqambo nama so uyabona lonto leyo ngiyafisa nami ukuthi okay ngabe khona ngaya mina ngisho kubantu basekhaya ngiyacela ukuthi at least ubaba bebe nendlela yokumthatha bemgcine for ukuthi engcwabeke uyazi ke nawe angusolanga umndeni wami ngalokho ngenxa yani ngeke uthathe isibongo sakomunye umuzi usingcwabe komunye umuzi okusho ukuthi uphambanisa idala nabo sengizobavalela indlela mhlawumbe ngabe nami namhlanje izinto zami ivalekile excuse so ngadecide ukuthi kuvumeleke ukuthi eshiswe wagcina seshiswe kanjalo so kube kuthi ke masisusana ke nalo mama ozala mina ngoba umama ozala mina sesihlala singabantu esihlala ndawo bahlukene ngokwezinto so bekunakho masicabanga ngoba umama bewumuntu othanda uphuzo but manje hayi useshintshile benakho ukuthi kungcono ukuthi ngabe nawe walandela uyihlo bekushise nawe befike noma uboshwe befike bekushise ejele bekubulale bekushise so izinto kanjalo umuntu bebhekana nazo kuhambe umama kwaze kufanele ukuthi elibone iphutha lakho abe umuntu owehlela ngezansi ukuthi ke manje kwafika into eyokugula ke into yokugula ayifikanga kalula kuyena ibenzima kwaphoqelela ukuthi mina izingane yakhe fanele ngidlale indima kulezi bezikhona ezengane zakhe khona eyodwa bizama ukusondela zonke ziqhelile zamelane kude then nami ngaleso sikhathi angisebenzi ngibamba ama piece job kodwa lama piece job ngikwazile ukuthi ngimkhave intweni zakhe zokuthi ebe right namanje wazogcina wazaba right kunamhlanje uyaphila ngami njalo wayefusa ukuthi ngabe ngiboshiwe ngisejele ucabanga ukuthi kube ngihambe ngathola icase engango njengodili kajele mawucabanga ngabe lo muntu usizo ubani bathi-ke kawukho umgqomo kulahla umuntu ekugcineni umama wami kunakho konke but iy'ngane zakhe ayikwazanga ukusondela kuyena because zikhona ziningana
namanye amalungu omndeni lilodwa nje ilunga lomndeni engakhipha ukugcwala umlomo okudade waba kaMlamayo okhombisile ukuzolana nokuthi umama yakho nofisile naye ukululisana noma amandla bengenawo ngaleyo ndlela leyo. Ngiyambonga lo mama ngeke ngiqamba mama. Alright. So ke ngiyahlala ke nomama kuneyinkinga ke nakhona la zabantu ke manje endaweni ngithuka ngomuntu ongathandeki phansi kwabantu. Asizwani ngalendlela ukuthi ngisengakhetha ukuthi umngane nami kube umuntu engithandana naye. I only have one friend mina njengamanje umuntu engithandana naye. Akekho omunye ongathi manje umngane nami. Beside ama colleagues wami lawo ngisebenza nabo. Emsebenzini sabantu esesijwayelene nabantu siyasebenza kumnandi iphela lapha yasemsebenzini. Ayihlangani nenzeka ngaphandle. Why ngikhetha ukuba ngedwa ngibe nomngane onjengomuntu engithandana ilento engeke ngayimention eqaleni ukuthi la kunabantu engibasizile abafike kimi bengixoxela usizi labo. Umuntu exoxela usizo ucishe lifane nolami ngoba kade ngikhula nami. So ngambukelela kanjani omunye umuntu ngilukubaza ubunzima bento engisuka kuyona. Esixoxe njengoba sinjalo kube sengathi ukhuluma nami uyangigudla. Kodwa ngiyibona umuntu udinga usizo ngimlekelele lo muntu lo egcineni kwakhona. Egcineni lo muntu uphenduka isitha sami. Kunabantu esengasakhulumisana nabo namhlanje singazwani nabo. Ongangukuthi ngalelo langa abanye babo baze bakuveza ukuthi esigodini la ngihlala khona bengabafana abasha abangifuni eduze kwabo kubo bonke. Futhi nje ngamanye amazwi sonke lesikhathi ngihlezi nabo ngihleka nabo bebethanda ukuthi ngiyakhona ukukhipha into ezimali mhlawumbe into ezokuphuza kuyaphuza bebejabulela lokho. Ngale kwakho bebekubona njengento engathi ngelinye ilanga mabe ngathola ichance bengangishaya noma benze lento abafuna ukuyenza ukuthi yipi kangathi kodwa ukushaya fanele ulindele noma yini moshaya umuntu ngenzeka umshaye F noma engafi noma ekhubazeke. So into bebehlezi beyiplana le ngoba ngalelanga sekunengxabano ekhona lapha phakathi nendawo igcina isiba ingxabano ekhomba ukuthi uyakhuluma ukuthi njengamanje bona bengabafana abasha abangifuni kulesi sigodi engikusona la ngikhona njengamanje esikhaweni lapha nendawo nasogobandlovu. Alright, lo muntu okhuluma lonto ongitshela ukuthi abangifuni umuntu ningibuke kahle ngisemusha mina yebo iminyaka isikhulile kodwa mongibuka kahle ngemusha ngeke ngihlule mina ukuyigawulela igodo eziwu2 zokuthi ngifuna ukwenza ucina igcekeni. Igodo engicabanga ukuthi fanele zibe u3 meter noma zibe u2.5 meter igodo ezincane ngeke ngihlule ukwenza ngizenzele ucina. Kodwa lo muntu wayikhuluma lonto bengikwazi ukuthi ngimlande ngithi ngenxa ukuthi uhleze ekhaya akasebenzi ngifuna ethole income. Bengikwazi ukuye ekhaya ngifike ngimlande kubo ngithi ngicela ukuthi ungifakele ungitholele izigodo eziwu2 ungifakele lolu cingo lolu ufuna malini. Ejabule ebiza imali efike ethi 100 rand mina ngithi hayi ngizokunikeza 200 rand. Lowo muntu njalo okhuluma lento kimi ukuthi abangifuni lapha phezulu. Umuntu ongikwazi ukuthi ekhaya kubo uma ukudla kungekho ngimphakela ukudla la esikhaftinini ngimhambisele kubo ehambe yohle. Egcineni uyena umuntu oyisitha sami. Kunomunye futhi abanye baba beyinsizwa khona lapha eduze kwami abakhona ngisuka nami endaweni zami zobumnyama zokuthi ngoba nginomngane bengimjwayele besihamba thola ukuthi kwinto yokuphuza unemoto so engishiye ekhaya ngalo la nganqaba ukuthi ngishiye ekhaya ngenxa ukuthi mina ngiyabhema ugwayi lomhlophe ngibhema lo munye okuhlaza so yena akabhemi aka-understand umuntu obhemayo ngivele ngimtshene ngishiye endleleni so manje ngimtshene ngishiye endleleni mina nginenhloso ukuthi ngoba kunethaveli engasekhaya kufanele ngithenge kuyona ugwayi so ngingidlule kuyona ithaveli ngifike ngithenge ugwayi before ngizongena la ithaveli ngifica abequlu abafana lengaphandle iqulu lithini liqulu abafana lithi bafuna ukubulala umfana engimaziyo laba abantu abakhuluma lento ngiyabazi bayangazi and siyabingelelana futhi nabo yonke into igrand bakhuluma ngomfana ongaphakathi kule thaveli engisawungena kuyona ngiyothenga ugwayi so mangifika lapha ngithi ngithenga ugwayi ngiyambona ngendlela esima yisona ukuthi kuphuzeke mawala angeke eze khona ngishona nokuthi engayivikela noma mhlawumbe uyabona nje ukwenzakalani la ngaphandle. Okay ngimangifika kuyena mina ngiyafika ngiyamtshela hey akho lutho into ezophuzwa la akuphuzwa tshwala la into ozoyenza siyahamba hayi ekhombisa ukuthi akafuni into ufuna ukulwa nami ngikhombisa ukuba nenkani kuyena ngalendlela ukuthi futhi kufanele sile uma kwengukuthi lento engimtshela nakayimukeli hayi egcine ke ehlele ngezansi sihambe laba bafana ngibadlula egatini bethi kimi ngime endleleni yabo eyindoda uyasiphazamisa emsebenzini wethu angifunanga ubachazela into eningi ngithe siyabuya content engisayithatha ngoba ubhiya ngawushiya ngamabomo obala ukuthi beyubona ngoba kuyakhanya bebona ukuthi siyabuya kube nokufakaza right ke sihambe sibanga sisabuya mayise ngimchazela ngakusasa ngiyamtshela ukuthi yazi laba abantu laba bebeplanela into engekho right kanje so ngabe
uphephe kangakanani nokuthi uyibone ukule ndawo kanje. Wabonga kakhulu, wagcina wawumuntu impela ofisa ukuthi manje elandele nami into engenza ukuthi ngabe umuntu mina into endawo yoyithavela ngiphozeli kuyona ngebhadi, ngiyakuthenga ngihambe ngiyohlala ekhaya. Endlini yami nginayo yonke into engiyifunayo engangenza ngiyibone ngisethavela. Alright. Kwabanye futhi kweminye imindeni kuyo lensizwa le engiyisizile. Abantu abaningi lento bayibuka iyenzeka abazi ukuthi yenzeka kanjani. Ngifisa ukuyikhuluma la manje. Ngiyazi kwabanye izofika kabi noma izofika as if ngisho ukuthi ngiya-expose, angibalanga igama lomuntu afuna ukubala ngisho isibongo. Kweminye yabantu abakhona lapha eGobandlovu kunomcimbi. Kubo kwayo lensizwa le engayifica abantu beyiplanela ukuthi bafuna ukuyibulala. So obhuti bayabadala benza umcimbi la egcekeni, abekho bahlala kwezinye zezindawo ezikude, bafikile ngoba kunomcimbi. Bazocela mina as umuntu oseduze ukuthi ngibaqaphele isimo la egcekeni, kungenzeki into errong njengomuntu osekhulile. Angifunanga ukuvuma lonto, ngabatshela ngathi cha, bizani nalabo abakhona la ekhaya abajwayele ukuba la ekhaya full time ngoba nina niyafikile nguyilanga lomcimbi niyahamba. So bazobuka ngenye indlela labo ukuthi bona shothi ba umhlobiso la ekhaya. Isibhethe ukuthi nisibize sonke nabo, anginqabile ukulilekelela. So kungcono ukuthi nisibize sonke sikhulume lento le, bevume bemevuma nangempela hayi bababizi bebatshene kwezinye zezinsizwe ezihlala full time kulomuzi ukuthi hayi sizocela insizwa kaMthetho isilekelele la ekhaya nje kwakuzobulawa inkomo lapho kuzoba nenkonzo ebusuku. So ke sagcina sayikhuluma ke lonto bavuma, savumelana. Mina kahlahle ngiyini nje manje ngicelela yona kahlahle umuntu engadideki ukuthi makukhona abantu abaxabanayo ngingenelela kulo ndaba kanjalo, abantu abaxongozayo ngizama ukubalekelela ukuthi kungabikho umsindo khona. Okay ke shuthi ke ayikuhlinza inkomo kube right nje, nami ke ngenze njengendlela engicelwe ngayo ukuthi okay ngenze. Hayi yonke into ayo oba futhi ekhaya yonke into igrand. Hayi kufika umfana ke thizeni, umfana ongakhonzile ukukhuluma lo ngikhuluma ngayo owafika ezososudlame la. Kodwa oyingxenye abafana ngingakhuluma ngayo ukuthi ngeke ngihlulwe izingodo mina ukuthi ngingayimbela zona noma ngiqalele ihlahla egcekeni. Kodwa bengimlanda lo mfana bebe babili bezingenza ukuthi nabe ethole le madlana encane ukuthi bekwazi ukuthi beyiphilise ngoba ekhaya akekho umuntu ukubona besebenza nabo abasebenzi. So nami bengiyibuza ngiphendula ukuthi basurvive kanjani. Efike lo mfana ngalelo langa uhlela wamponjwana lana phakathi nendawo kunenyama, indawo engakithi ngikhuluma ngayo sesikhaweni Gobandlovu inehlabathi ngoba siseduze nolwandle. So kunenyama ikhishiwe ibekela le nyama fanele yenze njani, ibengwe iqotshwa ngamaphisi ongazi ukubenga ukuthi kuze izoba ready ukuya emlilweni. Lo mfana mayifika la efike eqe lenyama le uyeqa nje phakathi nendawo, sibaningi singabantu la, sinabafana nobaba abadala, bese bethi abantu hawu wena mfana weqa inyama, siqoba inyama bothi inyama uzoyifaka inhlabathi and ukuthatha phuko leqinto edliwayo. Lo mfana mayifika la ethi lo mfana akekho umuntu ozomtshena into lento le ngaphandle komuntu oyi1 uMajor. Yini uMajor? Uhlobo irank yenombolo thizeni. uMajor omunye wabafana okhona la onenkinga yokulimala engqondweni ongekho right. Shuthi umuntu obahlala naye bebheme uyakhona ukumxoxela izinto zenombolo, so uyamazi umbiza ngoMajor manje. Ukhona naye la but lowo ke ngonxa ukuthi kunenkinga nyane engqondweni yakhe, walimala ngazwa inyazwana kodwa umuntu ungathi uyagula ngokwengqondo. Akazi ukuthi kwenzakalani vele but bese shaya Major wena phela bese lo mfana ngithi mina ngimbiza ngithi awundoda khumbula ukuthi obhuti bala ekhaya bathini bacele mina ukuthi ngizobaqaphela isimo esifana nazo izinto ezikanje. And angifuna uqamba amanga lo wesifazane engithandana wanqaba ukuthi mina ngihambe ngiye kulo yamuzi ukuthi ngiyobalekelela, kodwa ngokuthi mina ngoba phela imina umnikazi wendawo kufanele ngikwenze ngoba egcineni singabantu sakhelene, kufanele ngibalekelele. Mase ngimkhuza lo mfana endoda ayenziwa lento ngijwayele nalo mfana ngimbize futhi hayi ngiphamisa umongo kahle umntwana yini kwenze njani oza la sikhuluma. Evele lo mfana hayi akafuni ukukhuluma nami, ayikho futhi into azokhuluma nami ngamjwayeli kabi. Hawu ndoda ngivele ngimyeke futhi ngibona ukuthi hayi shuthi lento akayidlili imenza ukuthi akakhulumi lo muntu engikhuluma ngani ngizwe kahle, uyahlonipha ngisho umuntu ongangayo umbize ngomalume embize ngobhuti askize. Kodwa ngalelo langa kwangimangaza nga-understand ukuthi uphuzile. Hayi bese ngimcela eceleni ke manje kahle nje sekudlulile lento le ukuthi awundoda kwenzakalani manje, wasushintsha wasuba yilento yiyona indaba. Hayi kunokuthi umfana ehlele ngezansi akehlela ngezansi, umfana wanginyuka nami ngengalo washo ukungiqeda khona manje la mncane ningizwe kahle, kodwa abantu abancane sebenamandla. Hayi
ngiyibone lento ukuthi i-wrong lento esiyenza la ngoba la mina kuthiwa ngizoqapha isimo wavela umfana wasuka wahamba ekhaya kubo nami ngahamba ngavele ngayikhaya ngadila nami athi ngiyeke lento manje sengiyayizizwa ngiyahlukumeza ngokomoya ngikho right lo mfana akagcinanga lapho yeah so lo mfana lo bese mina ngivele ngithatha i-decision yokuthi no angivele ngisuke ngihambe so kunabanye ke abafana endaweni esingajwayelene nabo kodwa esikwazi masihlangene sithengele into yethu siyenza ngaleso sikhathi then sihlukane futhi so kwaba khona abafana thizeni abawu2 bangilanda ekhaya sengibuyele ekhaya sengifika nami ngiyasho kulowa kwami yazi sengivele ngaphuka umoya lapha kanjani lo wakwami ke uzwa umuntu osifazane ubambe lelodwa ukuthi ngikhuzile waya ngenkani ayi befela abafana bengilandeke bethi ayasambeni mfethu abosambeni sihambe endaweni ethaveli fika sithenga into utshwala not utshwala okuningi kwaba yi6 pack A1 then sihlale ke khona la ebesikhathi silo mfana ngimkhuza khona siyahlala sihlale futhi eceleni sodwa ngale masihlala lo mfana lo owakulomuzi engithi mina ngamlekelela ngalesi sikhathi befuna ukumbulala bese ethi kimi mina ngize ngizothatha inyama bese kukhombiswa ukubonga into engibalekelela ngayo izenzo zami engizenze egcekeni bakhombisa ukuthi hayi yonke into iright bese mayise etshana bese ethi kimi ngena kule yandla nazi andiyazi makunemicimbi emakhaya kunezindlu zabantu abathi bafike ngovasha abaneziphuzo zabe engafani nabantu bendawo bese ethi agena ungene kule yandlu leya khona into ozoyithola lapha ephuzwayo uthi sizimpu nawe bese ubuyela kulezi insizwa ohlezi nazo ngesikhathi ngithatha lenyama nginikeze lezi insizwa engihlezi nazo ngale mina bese ngiya kule ndlu kuthiwa ngiye kuyona ngifice labo bhuti bala ekhaya abanye abakhulile okuyibona bona abangicelile from the first place ukuthi ngibe nesandla ngilekelele egcekeni ngifike bethe indoda hey usebenzile shaya lapha hayi nami ngitheleke ke la sengiyakuthela lapha kancane ngisengiguqile ngokuhlonipha phela umuzi womuntu uma ngisathi kusenjalo lo mfana lo bengithi ngiyamkhuza ebuye ezongena la endlini efike ehlale encikela eduze kwami bese ngimbuza ngithi ngimbize nje kanje ngithi awuntwana yini lengaka eyenza ukuthi uzucasuke kanje noma mina ngingahlukumeza ngayo uzugcina ukukhuluma lamagama kanje uze nje ukhombisa ukuthi wena ufuna ukulwa nami bese ithi lentwana kimi iyanginyanya nje yabo ngawo yina unginyanyela ngoba phela mina ayikho into engangayenza kone wrong hayi lentwana bese iveza ke ngizocela ukungakuvezi ukuthi iyaveza ini ngoba lento le i sort of iphathi ye fraud so ukushuthi mina kulento ye fraud lentwana inyanyiso ukuthi mina ngikhuluma kubantu ukuthi isha iyenza into ye-fraud noma isijoin into ye-fraud ngiyibuza ukuthi uyitshena ubani lonto le bese imkhomba khona la endlini ikhombe lo mfana lo engithi mina ngamsiza ngidlula abantu bekhuluma ngabe befuna ukumbulala ekhombe ethi nangu ubani uthe wena mina uhamba utshena abantu ukuthi nokuthi ngithi mina abangiyazi ngimbuze yena lo mfana khona eduze ukuthi wena sibani bani ukuthathaphi ukuthi mina ngathi lo wathi hayi akumina yavele into yavele yaxoveka lapho sho lo mfana la ngifuna ukukhuluma amanga ngabe sengibona ukuthi awukathi mina ngizondeleka into engakanti ngineqhubu mina la kahle abanalo mina engenalo bese vele lo mfana ekuveza ukuthi thina kahle vele thina la endaweni wena siyakunyanya wena sikufuni sonke yabo ngithi uwe noma nokho wathi hayi sonke wena nje asikufuni la wena utshela uhlakaniphile wena yabo ayi bese ngicasuleke nami ngokuthi ngumuntu kwenyahluthu ngigcine sengisukuma la ngithi ngiyambamba ngifuna ukumshaya ke manje ngesibhakela lo mfana kusho manje vele sisendlini and ngingizwe kahle kuyiphutha lokho bengikwenza la ukuthi ngifuna ukushaya lo mfana emzini womuntu benza umcimbi futhi endlini futhi kunabantu bakuleli ekhaya futhi angibahloniphi ngiyakuvuma lokho kuyiphutha la okay lo mfana naye bese donsa ibhodlela lesavana ethi ngishaya ngale shaye udomo kwagcina kulento le yenzeka la besikhuza kwathiwa kungcono sihambe siye emakhaya ngifuna nizwe kahle lento kulomuzi mina angifikelanga as umuntu ozemcimbini ngibiziwe yilabo abantu manje abathi angihambe mina ngibuyele ekhaya ngiyolala ngoba lemfana shuthi mina sengirong ukuthi ngifuna ukumbeka isandla hayi nebala ngiphuma kahle ngihloniphe ngihambele so mangihamba sengithi ngiyaphuma ngiye ekhaya lo mfana kanti uyangilandela ephinde futhi ethi ngijukjela ngebhodlela eshaya udonga lasegcekeni ekhaya liwele ngaphakathi ibhodlela ngagcina ngumuntu okhipha into eyisikhali lapha yami ngithi ke manje ngifuna ukuyodila naye kwagcina kungenzekanga ke lokho
ngakhuzwa ngendlela engakhuzeka ngayo. Kwagcina sekuba nomsindo ngalendlela yokuthi kwaphazamiseka abantu abasontayo endaweni yala ngoba kwakunenkonzo. Ngabe sengibona kuyicala lokho engikwenzile ngacela thizeni ukuthi ngingene lapha phakathi esontweni ngikhuluma ukuthi lo msindo owenzakalayo uqale kanjani futhi udalwa yini ukuze bengethuki ngoba kwase kukhona ukwethuka okukhona. Nangempela umfundisi walapha wangivumela ukuthi ngikwenze lokho. Ngangena phakathi ebandleni ukugcwele nomndeni wala ekhaya ngithi ngifuna ukuxolisa isenzo sami sokuthi ngifuna ukushaya lo mfana ngesikhathi esirong endaweni erong. Ngakhuluma phakathi kwebandla ngakuveza ukuthi ngiyaxolisa kwenzeka kanje imina wenze abantu ababekhona bayekho intemba bangazelona bethuka ukuthi hayi lo muntu usho ukuthi khona into engiphazamisile futhi bangixolela baze basho sonto ukuthi asiyaxolele ngoba vele asikwazi njengomuntu esichwangchwanga sikwazi umuntu oqondile into yakho yenza nje kahle. Hayi nangempela bese ngibuyela ke ngekhaya. Khumbula ukuthi thina sihlangane kulomuzi unomcimbi singabantu bangaphandle nalomfana shothi sironga kahle sobabili. Kufanele makukhona idiscipline ekhona la siyithola. Mina mfana ngithola idiscipline ukuthi bengifuna ukushaya lo mfana kula. Nalo mfana fanele athola idiscipline ukuthi uba ngumsindo weqa inyama la egcekeni wayifaka inhlabathi ngathi mangimkhuza wakhombisa ukudelela wathuka bonke abantu ababekhona abavakashe kulomuzi. Mase ekhuziwe mina senginami ngizama ukuthi ngihamba wangilandelela ngamabhodlela wafuna ukungishaya. So nami ngafuna ukuthi ngiyomlwisa. Amacala esinawo la sobabili mina nalomfana. Kodwa isiphetho sakhona sithe mina fanele ngilande ngakusasa ekseni ngizoxolisa kulomuzi. Not ukuthi ngilande ukuthi ngizoxolisa ngizobuzwa. Yilabo bhuti ababengicelile eqaleni ukuthi mina angize ngizobalekelela egcekeni. Ngizobuzwa yibo ukuthi yini eyenza ukuthi ngizongenza lento engiyenzile egcekeni. Ngabe sengichaza udaba akukho okuningi angichaza kodwa ngangichaza into eyenzeka phambi kwabo babeyibona futhi nabo. Ngibe sengibatshena ukuthi ngiyaxolisa konke okwenzakalile ngikubonile ukuthi kube yiphutha. Kodwa into engiphatha kabi ukuthi asibizwe sobabili la nalomfana ukuthi sizokhuluma lento. Ngoba phela mina ngizelanga mina kulomuzi ngibiziwe. Kodwa manje kufanele kube ukuthi la lento siyakhuza amasayidi onke. Angigcinanga ukuxolisa kulabo bhuti. Kwathiwa ngibuye ngizodla inyama kwangehlula ukubuya umcimbi emini ngakusasa ukuthi ngizebona ngakhetha ukuthi ngilalele ekhaya. Ngayilalela ekhaya kwathi umcimbi masuphelile ngaya kumuntu owumama kuleli ekhaya okuyena nosala nalo futhi ongamele ngayoxolisa kuyena again ukuthi ngenza iphutha. Ngabiza ngisho insizwa zakhona la egcekeni. Le nsizwa enye yazo yiyo le ngithi ngayilamulela mina ngalesi sikhathi abantu bebeyiplanela ukuyibulala. Ngafika kuyo ngababiza bobabili ngazoxolisa ku right yonke into umcimbi usuphelile. Lo munye wakhombisa ukuthi u right wathi u right uyangixolela yena ubonile ukuthi bekunokuhluthuka okukhona. Then ke kwaphela umama wayekhona egcekeni engikhuluma ngomama waleli ekhaya naye wathi usazohlanganisa nalomfana kwenze njani ukuthi lento le iphele kungabi into eyenzakalayo iqhubeke. Funa futhi sikhombisa ukuthi siyazwana. Akaze bizwe lo mfana ezotshena lento. Kwagcina ngokubizwa mina. Njengamanje lo bonke ngathini wonke ingxenye yakulomuzi ayibonke asikhulumisana. Sengiphenduka sengiyisitha kubona. Ngingakaze ngicabanga ukuthi ngizoba isitha. Ngalesi sikhathi bengibiza labo bhuti kube ngalalela lo muntu engithandana naye ukuthi ngingayi. Ngineshow ukuthi ngabe angikho kulesi simo lesi engagcina sengikusona. Ngoba kuyinamhlanje asibheka nasikhuluma sohlangana endleleni asibingelelana. Ngiyalazi icala lami ukuthi ngenzani ngangifuna ukushaya lo mfana la egcekeni. So sengiyisitha yonke lento siyivalele manje ukuthi mina yangavela ukuthi ngumuntu omubi. Kwaze kwavela ngiyasho futhi lento ngithi yangisiza ngoba mina bengithi nginabantu engiphila nabantu abangafuni ukuphila nami. Ekugcineni bangiplanela ukuthi abangifuni. Bengingakwazi lokho. Ngikwaze ngalomfana ukuthi engitshele. So ngingakho ke ngisho ukuthi namhlanje ngikhethe ukuthi ngibe umngani nomuntu engithandana naye. Uyena mngani wami owazi yonke into yami ngoba ngisho emndenini wasekhaya akekho engicabanga ukuthi uwazi izinto ezaziwa ilo mngani wami engithandana naye. So why babukele lento engizoyishare nani lapha. Umuntu engamtshela lento engayizwa mhlawumbe nami ngifuna ukuyithola ngizowabuka ama comment ngizofisa ukuthi kube khona abantu abazongiluleka kulento. Ngiyona inkinga enginayo angisho ukuthi ngiphila kabuhlungu la ngikhona but mina angiyena umuntu othanda ukuxabana nabantu. Ngiyathanda ukuthi manginephutha ngilijezele noma
ngiboniswe ukuthi nginephutha ngikwamukele lokho then ngixole ngidlule ngikwazi ukuba umuntu ngoba akuyona impilo yami mina yokuthi ngikhetha amabala ukuthi ubani ngikhulumisana ngoba mina wonke umuntu osuke wangazi kuze kuzofika namhlanje uyangazi ngindoda ehlezi ihleka ngindoda ehlezi ifuna ukuthula kokudlala ini so ngiyebo nginazo izinto ezimbi engakhula ngizenza but ngadlula kuzona nje kwaphela so lana babukeli kunomuntu mhlawumbe osebenza ngezinto zesiZulu kunomuntu mhlawumbe la okuthola ukuthi uyazazi izinto mhlawumbe ukhulile angazi engalekelela entweni kanje angazi noma ngizothi ngizothiwa isinyama kahle kahle ngeke ngisho ukuthi isinyama noma yimina engiyibona ukuthi ngingcono noma yimi ngiyibona ukuthi nginesinyama kanje angi-understand kahle kahle so ngiyafisa nami ukuthi ngibe umuntu o-understandayo ngiyafisa nangelilanga ukuthi makufika izinsuku zami zokugcina emhlabeni ngazi ukuthi iphutha lami likuphi angithandi ukuhamba ngihlukumeza abantu angithandi futhi ukuhlukumeza abantu angifuni ube khona umuntu ophila kabuhlungu ngenxa yami nje angikuthandi kahle nje ngikuthandi kunabantu engixabane nami nabangabangani bami kumnandi yonke into i-right sixabana umuntu uyamuza ngasasukhuluma naye ethi naye akazi besibangani kodwa kugcina sekuyisitha sami so babukeli ngiyabonga ukuthi ningiphi indlebe ningilalele ngikhulume lento ngiyikhiphe mhlawumbe nami sengizolala kahle nasendlini nabo ke laba bantu engicabanga ukuthi sixabene nabo ngoba kunamhlanje vele sikhulumisana uma ifika kubona le video beyibuka bafowethu anginayo inkinga nani mina ngicabanga ukuthi indlela engiphila ngayo ayicindezeli futhi omunye umuntu ngiyazi ukuthi kukhona ukuthi uzonda umuntu ungazi umzondelana namanje ngiyafisa ukuthi lento le ifike emadlebeni nina angibalanga igama lomuntu angibalanga sibongo samuntu kodwa umuntu mayifika kuyena uzoyibona le video ukuthi ibheke kubona so bafethu mina ngixabene nani anginayo futhi inkinga nani yebo ukudlelana nani ngeke kuphinde kube khona futhi angisakufisi ukuthi kube khona ngoba sengikhetha ukuthi ngiphilela impilo yami ngedwa kodwa angifuni ukuthi sibe izitha yilokho kuphela engakufuni ngifuna at least manginephutha uze kimi uzongitshela iphutha lami ngixolise mafanele ngixolise noma ngikutshele ngangikwenziswa yini lokho ngoba enye yezinto vusenze ukuthi lezi insizwe zigcina zingizona bekunomuntu la phakathi kwethu kungukuthi angazi ngilithole ithuba lokukhuluma nalezi insizwe othatha izinto ezishiwo lezi insizwe ezoyixoxela mina ethatha izinto ezishiwo yimi exoxele lezi insizwe ezeyinonge lezi zinto zizibe yinto manje esisixabanisa nalabo bantu asikaze sihlangana nalabo bantu sikhulume ukuthi sibangani kahle kahle sisolve kanjani so uyayibona lonto leyo ukuthi yenze njani ngizondwa ngento efike emadlebeni abo engathi mhlawumbe yenziwa yimina noma ishow yimina abanayo ishow ukuthi ngempela ngiyayo kodwa mangathiwa abafela ivideo yafika kunini singamane lo muntu simlande lo muntu nami ngibe la nani nibe la sikhulume lento nizobona ekugcineni ukuthi ubani umuntu osiqhathayo la yilo andimdala futhi lo muntu ngeke bayamazi ngoba ngikhuluma nje ngiyamsho bayabuka ukuthi manje hayi basho ngisho bani so ngiyafisa ukuthi singabe izitha yebo ngasibe sisaba nabo ubudlelwana ngifuna uqamba manga kodwa angifuni ukuba isitha ngifuna mangikubona endleleni kube ubingelele sawubona unjani ngiyaphila kudlule kanjalo ngiyabonga kakhulu babukela ukunginikeza ithuba phinde ibonane futhi kwamanye ama episode alandelayo.